Amen. Amen. Ngibongameli ekhasini yakho mamkhokheli ngibingelele obaba ngibingelele umama intombi insizwa iSunday school ngamele umfelo wami uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga ebathandeka uNkulunkulu ukuthi usigcine kwaze kwabala abazalwane. Wenze kahle wafika nawe. Amen bathandekayo. Noma kubonakala nje kune dust bazalwane kodwa le dust prophetha ukuthi ngelinye ilanga iyobe ishunquza kanje ibhokisi liyehla liyomhlabathini. Ngiyayazi vili dust lapha mase siyokulahla sesiyokushiya. Ishunquza idust, ishunquza idust. Isitshengisa vele ukuthi uthuli. Amen. Awulutho vele. Amen. Manje ngamangala kuba ubanjwe le dust ukuthi awuze enkonzweni. Ubanjwe into yiyo ngoba uyidust vele. Amen. Amen bazalwane. uNkulunkulu bathandekayo sikuma nje nokubonga ukuthi bazalwane uNkulunkulu nigcinile sasigcina. Sawungena umkhuleko bazalwane safasta kwaze kwafika lolu suku. Amen. Kade ngifonela umunye izolo ukuthi hayi mama Tekwane bengithanda ngiyayithanda ifasting yenu. Kodwa thina asikwazi enkonzweni yethu ukwenza le fasting yenu. Ngoba thina sithatha i-treatment. Nobaba umfundisi futhi uyasifundisa ukuthi masizongena emkhulekweni ekseni asidle kuqala. Amen. Sidle nje ukululana noma ama-apula noma ubanana noma uzojuice noma sidle oma cornflakes bese ke siyaqala ke kodwa futhi ntambama futhi sithi ukudla futhi. Manje ngizwa wena ukuthi uzibophele ukuthi siyohlala enkonzweni kusukela ngolosine kuyoze kuyoshaya isonto. Sihleli nje singafaki lutho mama Tekwane amaqiniso. Ngathi amaqiniso lokutshelela ukutshela ngathi incane i3 days. Sitshela nge7 thina singafake lutho eswini. Amen. Ubusuku nemini abantu mabethi 3 days bashe emini intambama bayadla. Amen. Ungabezo bethi bangelo 30 days or 40 days kodwa ekseni umuntu uqala ngokufaka uyabona nje uma uhlafuna intuthu. Sawudlile vele. Amen. Fanele ufaste umoya njengoba ngikhuluma nje uyanuka. Ngoba kunuka inyongo ngaphakathi. Kunuka inyongo ukuthi inyongo ihlukumezekile. Ayibusi le nyongo. Manje ngagula kanjani nje inyongo ke ihlukumezeke. Yini isifo singangena kimi? Ngoba into eletha ukufa kumuntu isono ehlangana nale nyongo. Inyongo ikhukhumala umuntu umzalwane hlala unenyongo njengake ekhukhumele. Amen bazalwane. Manje siyambonga uNkulunkulu bazalwane thina la sizoshoka namhla sithi la ematsheni kanti angithandi lethiwe ematsheni. Amen. Angithandi bazalwane phela lana ibandla likaJesu. Amen. Asazi ukuthi singathi la kaJesu. Amen bazalwane. La ematsheni bazalwane uma ungena umkhuleko awufaki lutho emlonyeni. Amen. Asikhohlisa sazi ke wena uma une treatment usadla i-treatment ake uyitshele le treatment bakhona ke bazalwane abanye akade beyidla vele i-treatment. Kodwa sithi thina mawungena emkhuleko awuyidli. Bebengenzeki lutho. Nangu baba wangena baba. Kwathi mangenile ubaba kade edlela i-treatment yakhe. Wathi ngisazoyidlelani ngoba sengingenile vele azange ngenzeka lutho. Sengizoyidlelani. Amen. Amen. Ngisazoyifayeka ngempela bazalwane muhle uJesu. Uyabona uJesu umuhle bazalwane. Uyabona uJesu yamgeza umuntu. Uyamgeza umuntu yamwasha umuntu. Ngifuna ukukhuluma kakhulu ngikho lapho. Kodwa nje ngisekuthela ukuthi la uma ungena umkhuleko ungena umkhuleko bazalwane ngoba yini sithi ngenana umkhuleko ngoba la kuphuma khona izifo. Amen. So ngisukumele nje ukuthi ngizonitshela ukuthi omunye useshilo wathi ngathi ubethi uyateta izolo. Amen. Amen. Akithi uma ingqondo ufiki akakhiphi kamnandi ke sisi wami. Njoba ungenile nje uzongizimoya. Amen. Kodwa hlala ziphuma izinto zikaSathane. Zingena kalula, ziphumi kalula, aziphumi kahle. Aziphumi kalula bazalwane. Uzozwa uma uphuma la kusasa. Namhlanje nje omunye uzothetha uyaqala nje ukudla sikhukhumala isisu sibe ngani. Uyabona mase sesiphuma emkhulekweni kuhlukana imbhede kwabashadile. Mamshabalala. Iyokwana mfowethu indoda. Kodwa ke ngoba mina ngikhola nobabili. Khala nje ibhule
yathi nangapha evesayo ekhala kancane ngayikhala kancane isiqala sibengabo tu zabona zasesizulwini sithi siyadukula manje sithi phuma moya mubi uyashaya umoya omubi kodwa masushayile umoya omubi usola mina kanti yena hayi manje sabona ukuthi ngona mabe sibuya emkhulekweni ukhali isipontshe phansi uhlukwane uyithuthuzele kamnandi lapho uyithuthuzele kamnandi yothi masithi 4 o'clock intatha kusekuseni uzokuthi afikile wasesizwini ethi ngizokhipha intelezo wezini ethi ngizokhipha intelezo wayipinda ethi angihlali namabibi kaSathane ethi ngizokhipha amaphilisi masifaka usazi ukuthi uzoya kanjani endlini encane ngoba amadolo esethi sichuma nje sizana asiwakhishwa akhishwa kwathi kwakhishwa sifaka abakwayikwayi lawo siwafakela ukuthi kusitshengise ukuthi siyaphila mawufika laphana uthi yo ngoba insane ziyashobana ukhakhayela uyadikisa yonke afikile umoya ngcwele amen wena ngizonitshelela ukuthi ungabi igwala makwenzeka njalo uqinisela nje akwenzeki i-hour amen ngoba abanye bazo bathi ngeke ngikhone mina ngeke ngikhone ngangena umkhuleko ngoba nje bizana i-ambulance amen kodwa mase kuphelile sekhiphe wonke into amen hayi uzwa kahle uthi amen uzwe kahle uthi manje engathi ngagijima njengengane encane amen bazalwa manje ngizonitshelela lokho bazalwa ukuthi mase kwenzeka into zakhona ningadideki ukuthi ngafane ngangena umkhuleko ngagula ngaba njani cha bazalwane i-fasting lamasingenile yikho siniletha la nje sizonivalela la ngoba ngizozwa intshumayelo eziningi ukuthi othi nje kancane uJesu engena umkhuleko wake wathi kancane amen bazalwa manje ke ndizoqala ukudla namhlanje uNkulunkulu hambe nathi bazalwane waze waba labathandekayo siyabonga uNkulunkulu ngomama ofakazile wase Eastern Cape siyabonga kakhulu bazalwane hey bayilethe izinto labo mama nabantu abakhe yazi usisiwe lo mama ukholwa nabantu abakhe amen bazalwane nathi namanje sekuzwe umzukulu omama phela umama wentombi lezi sithuthuthi yebo zihamba yonke indawo zibambene ngesithuthuthi amen bathandekayo amen ingane zenkosi siyabonga uNkulunkulu bathandekayo nayizolo sibingelele Nkosi yami abavele eCape Town siyanibingelela amsukume sinibona abavele eCape Town siyabingelela amen usekhaya fike ekhaya amen bathandekayo nayizolo bazalwane besifikelwe yikhulu ngaseParliament amen yabona makuthiwe ikhulu kusuke kusho into enganyakaza amen ikhulu bezila amen ngijabulise lokho ngishisa ukuthi bazalwane ngijabuliswe into eyodwa zafike zathi omunye wabo wafika wathi hey ngibizelwe ekhaya ngempela ngeke ngisayandawo amen ngoba ngifike umfowethu umenzi amen ngifike ubaba umfundisi ubaba umthe what is ngithande inkulumo wathi sasifunda naye wathi saqeda ukufunda naye wathi sasebenza naye wathi lo mfana lo wakho loncane la amen wathi wasindiswa encane wathi abazali bakhe babekhonza kaShembe wathi waxabana nabazali bakhe bamxosha ekhaya encane bemxoshela insindiso lo mfana wahamba ke ngokuhluleka endleleni kodwa uNkulunkulu mayilokho amlandela amen
abanye ngizobaletha. Amen. Wathi bakhona emasontweni. Amen. Wathi ungaliki uzondla amasonto. Mina amasonto bengawafuni kabi. Ngoba bengidinga ukuthi angidlisa amaphilisi nikhona. Ngafuni mina. Kodwa wathi hey, hambe emasontweni bathande. Ngoba bakhona lapho. Amen. Amen bazalwane. Ngikhona nje lana nilandwe uwe. Akekho umuntu owafika emasontweni yenu azodlala. Umkhonzisise. Amen. Kathi mina, kanti uNkulunkulu njani nje? Ngempela nathi samangala nje ukuthi umuntu akakaqedi lonyaka elana umuntu sekuthiwa nje umuntu akagcotshwa. Asiyazi thina ematsheni. Ematsheni. Umuntu azokutshela ukuthi ematsheni. Hey, ngiyamcasukela kumzalwane ozosho njalo ukuthi ematsheni akwenziwa lokho. Hayi, uma ke ngamuzi impela ngiyomxosha futhi nala. Ngoba uzosifaka umoya omubi. Umzalwane ozohamba nothi ematsheni nje kwenzani? Ematsheni akwenzani? Ematsheni. uNkulunkulu angenza into ayithandayo ngenxa yomthetho wamatshe. Hallelujah. Samangala nathi uNkulunkulu mayethi ngobeni samangala. Kodwa ngoba kusho uNkulunkulu sakwenza. Amen. Namhlanje nakho sesiyawuza umvuzo okwenza. Amen. Ukuthi hawu andaswini sikanina. Noma ngabe unina waye ushembe mina umama wami mina wayedutshwala mina umama wami wayeyibhinqa. Amen. Yena baba wami. Amen. Kodwa isisu sikabasithola sibusiselile. Amen. Ngoba sathola mina kazange umama ngibulale. Amen. Ukuba ngibulala ngabe liphila libandla. Amen. Amen basa. Amen. Manje siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane nisafikile lana uNkulunkulu anisize. Phela nimsebenzele uNkulunkulu njengoba nizela nina nisezile ukuzoqala phansi ukuthi ngizosebenziswa. Ngizosebenzela uNkulunkulu. Amen. Ngivumelana nalo sisi lona othi icabinet lena iyawenza umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Azange thina labo baba labo sibahlalisa iklasi. Akaze. Amen. Akaze thina. Ngaba zoba nje thina sathi wena umfundisi, wena umshumayeli, wena umpapathizi, wena umvangeli. Sagcoba. Sashiya kanjalo. Ngoba umoya wangena kufanele ukuthi akusize. Thina siyabafundisa, siyabatraina. Ngokwethu ukwazi kwasemantsheni sobabulala. Ngoba inkonzo yokuvumisana inzima ilikuni. Amen. Yabuzwa nomntwana ukuthi uthi ngavuma nokuthi ngala lo madoda amangaki. Ngivuma kubaba. Amen. Uthi wathi ubaba zangazatsho wathi ngimntana ungusuthini. Amen. Kunalokho wathi vuma awusikhiphanga isisu. Kunalokho wathi vuma babale ngamagama lamadoda. Amen. Amen. Angekho emabandleni ongayenza le nkonzo. Ibehlulile. Sebethi bayayithatha baba. Bangaba bekhona abafundisi la ibehlulile sebethi bayithatha. Omunye wayithatha kwathi makufika intombazana izosho ithi mina bekade mina ngidayisa ngomzimba eHebrew. Ngoba makade udayisa ngomzimba eHebrew kufanele usho ungqombula impande nokuthi kade bengenze nje usho izitayela zakhona angithi uhlaza usathana. Kwathi mayisho izitayelo zaseHebrew umfundisi wajuluka. Akhumule ibhanti umfundisi. Hayi. Engathi singake sikhulume sitheleyo. Phakathi kwabantu. Lesibonane. Fumane lamadoda setheliwe. Athelwe izulu. Inyama yabo seyibethelwe. Ibethelwe izulu. Athi ngisonto nayikho lonto. Amen. Hayi ngibonile mina ngathi alikho. Bengingafuna abantu bethi alikho efana. Alikho ngempela. Sayasho lokho sithi bonke abafundisi jikelele. Alikho. Amen. Alikho. Amen. Mabetha abantu mabengena ku-fasting qala udle qala ekseni. Hayi alikho. Bathi intambama futhi yikho thatha ukudla. Ngoba bazalwane silwa nale nyama iyisitha. Ngomthetho kufanele ngaba siniki nepapa nje. Amen. Funela ngabe sekoba into
Amen. Manje siyabonga abazalwane, nisiphathe kahle. Nathi siyethemba ukuthi siniphathe kahle egameni lenkosi. Amen.